Ngena. Sawubona sisi. Sawubona Louisa. Sekuze wafika egcineni. Ini. Divorce yami. Umdivorce David. Louisa lencwadi ivela kubameli bami. Basho ukuthi mina no David sesehlukene, okusho ukuthi sekuphelile kwami no David. Mina bengithi kudala wadivorce nalo mhlobo. Ayi kodwa kusekufanele sisi uyazi manje usu-free. Kanti kunjalo. Usu-free ukuthi ungenza noma yini sisi. U-free ukuthi usungaqoma ujole. U-free ukuthi usungashada futhi. Louisa, umshado wodwa wanele ngisobuye ngiphinde ngishade. Sisi umshado ufana nento efika endlini. Yinto esemqoka le. Awukwazi ukuvela ushade kanye busuthi awulunganga awufuni. Uma ungalungi oqala zama kaningana mina ngenze njalo. Louisa ngiyabonga, angibuye ngiphinde ngishade siyezwana. Anti, wosh. Yena ndlela ongemukela ngayo leyo ngoba sewudivorceile. Hawu, weMakhoti, awuthwele ngani kodwa iduka ekhanda? Hawu anti bantu. Ngiyakwazi wena. Angithi? Yebo nguLouisa lapha kwamakhelwa. Uqinisile. Omakhelwane bakaMakhoti laba basileyo. Uphi lo mfana? Ake ngiphi? Hawu, umeleni lapho? Wale umcula njena. Kena ngaphakathi angimfuni ukamthuthu mina. Kena ngaphakathi. Makhoti, uyeke lo hand le kunene omunye wabashane bami. Uyeke uMakhoti lo. Engihlala ngikhuluma ngaye njalo. Sawubona. uLouisa ke lo. Angeke buphinde ubumbone lapha ekhaya njengoba sengikhona nje mina. Hawu, weMakhoti, uphi lo wamkhufa lona wawuthanda ukuzala uzokhanda ngingazi ukuthi ukhandani. Engingafuna mangubone lapha ekhaya nje wangikhona. Anti, umkhufa kunje muphi? Makhoti, umkhufa lo hlala uzala uzokhanda engazi wathandani lapha ekhaya. Oh, ushibhungulu. Imbungulu weMakhoti. Sakabantu esimbungulu lapha kwakho. Oh, ushisiduma isiqashi. Isiqashi. Oh, ushisiqasho. Ushisiqasho lesisihlala kwakho. Sihlala kwami, isiqashi. Oh, lesi isiqashi engasoze ngisikhohle na kancane. Uyazi ke manje. Nayindaba enkulu le. Hawu. Makhoti. Sakwabanjena lapha kwakho. Engasakwanda ubuvila nje. Noma ngizokuqeda njengoba ngifikile nje lapha ekhaya. Anti, sengiyevela lapha. Yebo Makhoti, kodwa ke noko angizelanga lokho namhlanje. Uzele nani? WeMakhoti, kana uyitholanga incwadi kaHenry? Incwadi kaHenry? WeMakhoti, ake uyeke uluphinda into engiyikhulumile. Phendula umbuzo wami. Anti angiyitholanga incwadi kaHenry. Oh, awuyitholanga. Akunandaba ke nje ke lokho. Into esemqoka manje yokuba kaMakhoti uhambe uyokwenza itiye ngoba ngifuna itiye njengamanje. Yebo anti. Usheshise Makhoti. Hawu, awuthi ngiphumule manje. Ngiphumule angafa ngilindele itiye. Hawu, kanti uphi lo mfana? WeHenry, umeleni lapho lo mmili uphase indlu. Sengathi yawa wena Henry. Hlala phansi. Yebo aunty. Oh. Hey. Hawu Henry, umeleni. Hlala phansi, kusegoli lapha. Yebo aunty. Louisa, kodwa ungitshela ufunani lona lana. Ungizwile ukuthi uthini kimi? Ungitshele mina ngizokwenza njani indaba kaSidumo. Louisa la incwadi. U-Auntie Jemima uthi ngikubhalele ngikutshela ukuthi sizofika lapho sizovakasha amasonto amabili. Funda sizwe. Ngiyathemba ngeke kube yinto enzima leyo. Yiza noma u-Auntie esho ukuthi indawo iningi lapho. Angeke ibe khona inkinga uLouisa. Nicabangani ngale? Ulaqasha U-Auntie Jemima. Inkanaba. Ukhona lapha esitting room.
uyaza ngazi ukuthi uzokwenzani wena maye kubona. Hayi ungacabanga ukuthi kwenza njengaqala phela ukuthi ngiphumela. Lutho phela ungavela ushaye phansi phela phela uhambe uyolala hayi. Ngihambe ngiyolala Sidumo. Lalela lapha ngizobuye ngikhulume mina ngalento Sidumo bandla yazi. Lala Sidumo ngilalela ukuthi ngithini. Kuphi konje? U-auntie useyazi ukuthi usudivosile noDavid. Manje unethemba lokuthi mina nawe sizozwa. Uyamazi ku-auntie Juma munezinto ezithile ahlale ezicabanga ngenye indlela. Yimini osithobayo uHenry net. Ufuna ukuthi wena ushade. Ufuna ukuthi wena ushade noHenry. Uyazi kodwa sisi izinto ziyabheda kulalokho ezikho. Konje sibhediswa yini? Uyazi phela sisi kodwa kamubi kangaka. Ngibisa ngitshelile ngathi angifuni ukushada. Uyazi kodwa sisakala lutho ngempela. Akuyeke lento siswa. Uyazi ukuthi inqobo nje ukuthi ke mina ngeke phela ngihambe ngiyolala phela kulogogo lo. Ngithola ngifile. Uyabona ukuthi abantu wakho uyathanda noma akathandi mina I'm here to stay phela. Ikhala lami leli. Futhi ngiyayikhokhela futhi le kamera. Ngithi shiya phela ukhohlwe nje angiyindawo. Lalela lapha. Uyazi ukuthi wena sizobuye sikhulume ngalo. Ahambe nyama ngakona. Wasisa wafika. Kwenze njani? Inkanyamba uyazi ukuthini uhamba nomshana wakhe Thoko ufuna ukuthi mina ngishade naye. Ushade naye? Uyazi ukuthini uyabona nje bangashade noDavid uyena lo mama wenza ukuthi ngishade nami futhi ngishade nalomuntu mina. Sisi ngokufisela inhlanhla mina ngisahamba kusaya emshaneni lisale kahle Thoko manje ngicela ungisize ngishade. Thokoza. Anti sibene intantla ngithe ngibona nje ngabona sengena uThokozile. Sawubona Makoti, sabona Thokozile. Makoti, awukayithwali namanje iduku lapha ekhanda wena. Thokozile, uHendi liko lo, umshana wami. Sawubona. Yebo sawubona. Makoti, uzolala nami ke wena lapha ya kulela kamelo. Yabona kuHendi li uzolala lekamelo lingapha. Liphi ikamelo anti? Kamelo. Hayibo, awungeke. Ngeke kwenzeke anti ngeke. Ngeke. Angikwazi. Kusho bani? Ukuthi kade sibe ngudla. Ishona into eyodwa nini. Kade kupendwa, kade kufuthwa imbungulu. Anti ukuthi linuka kabi. Hayi, akunandaba kunuka kabi. Inqondo noma zingekho imbungulu lela kamelo. Ngoba uHendi le angeke abe nandaba nokunuka kwembungulu. Yabona ke Hendi la kithi? Yebo cha auntie. Makoti, thatha uHendi li uye naye lapha ngalelela kamelo. Yezolala khona. Makoti, thatha uHendi li hambe naye. Yebo anti. Sheshisa makoti. Thokozile, uzothatha iportmende lami ke ntombi. Sihambeke manje nami uyongisiza ngothulile zami impahla. Ngale kameleni la ngizolala khona. Izake Thoko. Oza Thokozile thatha. Thokozile, thatha iportmende lami. Sihambe. Bantu bazi ukuthi angazi ukuthi ngithini. Njengale ndaba leka antethi uzolala lapha kulela kamera ukuthi vele sekukhona umuntu ohlala khona. Awu, kunomuntu? Yebo. Oh, ngiyabona. Cha, akunjengoba wena usucabanga. Bantu akuyena umuntu wesilisa oyindoda. Ngathi nje umuntu oyisiqashi. Hawu, Sidumo kanje khona? Uzake. Lona ngumshana kaAunty uHenry. Lona ilo hlala lapha. Oh hayi. Sawubona nsizweni. Awu, sawubona. Hayi ngiyajabula impela ukubona umshana wenkanyamba. Oh hayi mhlambe ngiyanthikameza mhlambe nikhuluma indaba zomshado sengisho. Sidumo. Kahleni. Singathi khona oqonqela kunene nobabili. Cha, yithi nje ngicacise nje kahle. Angisoze mina ngashada nawe. Angifuni ukushada nawe. Awufuni? Uyazi
ngiyazi ukuthi u-anti umuntu othanda ukuthi aphoqelele izinto. Kodwa ke ayikho into engayenza, angeke ngishade nawe. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe uzophatheka kabuhlungu na Henry, ayikho into engayenza lapho. Oh. Ngiyabonga Nkosi. Hawu. Angimubanga kangaka ngithi. Cha. Bengingasho nje wona usucabanga. Niyamazi u-Auntie Jemima ukuthi ungumuntu onjani. Futhi uma into eseyicabangile wazoyifaka ekhanda, akukho lutho lojika lapho. Mfowethu, unikwa bathi hewa manje Anti, uyeza. Lala lapha wena. Uyazi uthini? Wena umapendana la ekhaya, uyapenda, ulala la ekhaya. Ngiyakwazi wena impela. Ngithi ngakuthola lapha ukhanda. hayi bengithi ngumapendani mina. Fela umapendana. Umapendane. Angithi isikhathi ngabe sewuqedile lapha manje wahamba waya kini. Angithi manje bengisa Cha anti, ukuthi manje akakaqedi ukupenda la endlini. Manje ulala la ekhaya. Wemakoti, ulala nendoda lapha ekhaya nobabili. Wemakoti, bathini kodwa omakhelwane bakho ulala nendoda. Omakhelwane. Omakhelwane bami. Oh, vele ngilala kaLuiza mina anti. Oh. Manje ke anti njengoba usufikile wena sengizophindela ngiyolala ekamerini. Bese uHenry naye umapendane lo bawolala lapha ekamelweni. Henry, angithi awunandaba baba. Yebo kulungile. Nazo angiboni ukuthi izolunga lento mafo. Nabafungilele kahle yes. Yazi ukuthi mina ngiphethe umphefumulo nje mangingaphefumulo uzobona ngathi. Ay. Phela newash. Yeah. Yangivusa phela iwash. Bangisile lento. Silala. Sithuma bafo manje njani? Hayi. Masiyeke manje lento ngeke ilunga phela. La ubheke ngapha mina ngibheke ngapha. Ngeke phela, hawu. Mothotho. Hey, Sithuma bafo. Indlela indawo yakho. Hayi. Yona hayi is good is nice phela. Bahle labantu bakulisho. Hayi vele ume nje hayi muhle impela yena. Angisho miki kuphela. Ngisho naye uThoko. Uthoko? Hey, uThoko. uThoko. Hayi phela njengoyise phela loyo. Unamehla amahle ngathi ngawechu. Hayi futhi nje njengomfowabo. Unobuntu impela. Hayi uyabona ngaphandle ukuthi ke sibe abangane yabona abe udadewethu mina ngibomfowabo yabona into esinjalo. Pho ume kahle yini? Hayi hey uyazi uthi phela singabangane lo sinje. Sithuma indlela hamba ngayo ngathi yadansa. Hayi wena yini ngawe ulokukhuluma awuyakhuluma ngoThoko manje. Sithuma bafunya xolisa. Kodwa inqaba leni. U-Auntie Jemima ngisalonke izolo engiletha la eDani. Kuzoshada noMeyi. Mina ngisuka ngikhanga umtshana wakho uThoko. Hayi man vala umlomo wakho ulale man. Mothotho. Hayi. Ngena Louise. Sisi, ukhona. Louise, uyazi uthi akekho uye ephepheni uyokulwa nabantu basephepheni ukuthi basikhipheleni isithombe sentombazane ku front page efaka ibhigini ngoba bazokhohlakalisa lo Henry wakwa izinto enjalo. Uphi lona sisi? Usalele loyo. Usalela ngo9. Hawu, kumele akhatheze ngokuthi uSidumo uzofundisa yena ukhohlaka. Hayi phela. Uyazi uSidumo uthi abalala ngebusuku bebewa nje bebhuquzeka phansi embedeni ubusuku bonke. Hawu, ngiyathemba kalimalanga abantu. Hawu,
uSidumo uhlalewa zonke insuku kulambheda ngalimali. Cha ngikhulumi ngoSidumo mina sisi. Ngisho Henry. Hayibo, usho Henry. Sisi, saloko kwashona number 4 wami. Angaze ngizinhliziyo yami ishaya kanjena. Phela ngiyazifela sisi. Ngithi uthangifuna. Uyasifela wena ngoHenry. Angikwazi ukuzibamba sisi. Sisi, uthando solifikile. Ayikho into ongayenza. Njengoba uHenry mncane kangaka kunawe nje. Sisi iminyaka isho lutho uma abantu bethandana. Ngingamtshela kumbhede endlini yami sisi. Ngingakunika nesiqiniseko sokuthi angeke awe. Louise, ihlazo lonke lelo likhulumayo. Sisi ngicabangela impilo yakhe. Usho ukuthi sisi. Hawu mhlambe naye iphupha ngayo. Hey! Asazi lapho. Uyazi ukuthi wena uyaphupha impela yazi ungalele uthi thoko Ngiyazi iminyaka ayisho lutho uma unothando. Akekho esifazane ofana naye. Uma ubhekile nje ubona uthando kuyena nokweneliseka. Mhlawumbe naye uzovela akusakwazi ukuzibamba ngalo. usho ukuthi uyomtshela konke lokho Yebo Stu. Kodwa kumele ngiqaphele. Akumele andithi mama ayazi lena. Ngoba uma ethe lokho sobe ziphelile izifiso zami. ngikanyamba phela le Oh sisi. Sisi. Yini kwenze njani? Yo. Inhliziyo. Hawu, ngibiza udokotela usuvuke hi. Ngimzakhuluma ngani sisi? Ethini? Sisi, uthe uyangithanda. Uyangithanda? Ngimzwile sisibetshela imbukulu sisi. Uthe uLouise akamdala leze kimi. Futhi wathi uthando luyiboni leyo mibimbi sisi. Leyo mibimbi isho nje ukuhleka nothi. Ngempela usho njalo Louise. Sisi emva kweminyaka emingaka ngaze ngamthola number 5. Ngiyazi mina la. Stumo angazi noma. Ungangenzela ifavor nje encane. Nje wena ujwayele nothoko. manje Ngifuna ukumbona. Ngingasibonana mina naye khona ngizomtshela into engihlupha enhlizweni yami. awukulula awutsheli ngani wanji mama uyovela amtshela ukuthi wena ufuna ukumbona ngithi Lutho angeke ngikwazi kuloko. Phela nofuna ngishade noMay. hayi okulungile ngovele ngimhlebele mina ukuthi wena ufuna ukuthi uMay abe number 1 uThoko abe number 2 uvela uthatha isithembu nje kwaphela Cha. Stum uthoko yedwa. kulungileke ufuna ukumbonela kuphi Khona la. khona la kulungileke ngizomtshela ke mina ngisala lapha kwamathema ngoku hayi angithi phela ngenze le promotion kothi ke mawushaya u1 idina ke bese ngiyamtshela ukuthi ngona ufuna ukumbona ngithi kulungileke Ngiyabonga. Osaka amathema yena uza Stumo. gogo yebo gogo Ubethile kuwe. Woza ngiyazi ukuthi imfihlo lento ngiyazi bantu. Woza. ngitshele ngikutsheleni ngoba ngazi sisi yini ugogo lokho ephinda into za ngitshele woza yini Louise amiyekele uzokutshela yena mayisethanda. Uyazi ukuthi umzwisa ubuhlungu obunjani. ubani mina Stumo. Yazi ukuthini? Sekwanele lokho. Awazini ukuthi uLouise uyagula. Uphethwe isifo senhliziyo uphethwe.
Oh, hayi. Baningi phela ngabazi ukuthi banjalo. Hayi. Kuyazwakala impela. Hayi. Ake ngithini mina ngisathi uyokwamatheba phela. Hawu awubona ibhodi phela. Ngizobuya ngelunch. Hayi, ake ngishoni bakithi. Lo mfokazi umfunela nje ngoba sazana nokwazana. Thoko angazi ukuthi ufuna ukuthini. Uthe nje mina ngimenzele ipoint. Ukuthi ufuna ukuthini angazi. Awu senibonani bantu abantu. Bona mfundisi. Hayi ngibonakala fifi kulezi ibuko zami. Impela akwazi. Hawu kwangcono ke manje. Awu kwakuhle mfundisi. Ninjani mfundisi? Sikhona Thoko. Ngizwe kuthiwa kufike abantu akufikelwe izivakashi ebuyayithandi. Ingakho ngithe hayi khona angilethe umthandazo la naloku nje ukujwayelekile. Ukujwayelekile? Yebo phela ngisho inkomishi yetiye naloko kuhamba nalo. Okay. Ungandlula mfundisi. Ihlazo leli. Ngimtshelile kodwa ukuthi ingane vumela besifazane abangagqokile abagqoka naku lokho kwami umfeswana okuthiwa amabhikini bagcwale kulo lonke iphepha leli. Sawona auntie. Sawona nisi. Wase wasizuma baba. Uyazi ukuthi ngenhlanhla sinevakashi zaseDandi. U-auntie lo akakunene uyakhumbula ngesikhathi ngiye eDandi ngithi kushona ubaba kunene. Unkosikazi wakheke lo. Sawubona Mrs. Kunene. Awusawubona mfundisi. Uyazi mfundisi njengoba ufika nje ngixoxa nomakhoti ukuthi ihlazo leli bavumela abantu besifazana abanqunu bagcwale kulo lonke iphepha leli. Akunjalo mfundisi? Usho lamantombazana nezithombe ephuma emaphepheni efakela ukuthiwa amabhikini okufanele ukuthi bahambaze. Uyazi mfundisi umzimba womuntu ithempeli likaNkulunkulu. Konke ke lokho bakwenzela ukuheha amehlo abantu besilisa nje. Uyazi mfundisi konke ufuna ukukutshela yona. Isho wena othandekayo. Uyabona le kwelakithi dad. Ngeke yenzeke into enjalo. Yazi ngeke yenzeke ngani? Ngani? Ngoba mina lo angeke ngivumele into enjalo. Nakho ushaye khona. Kodwa uyibona lento nje ngathi umfundisi phela uyayithanda inkanyamba yabo. Hayi isidumo. Bafanele nabe manje. Wena. Isidumo. Awuhambi uyobiza la mfokazi ngifuna ukuzwa nje kahle ufunani kimi. Hayi kulungile. Hey, sekhona. Usekhona phela. Lethe phela. Ya. Jumphisa. Lethe. Oh, ngangibizele emakamelweni nje. Isa Thoko. Ngeke ngizwe. Awungeni wena? Hayi phela ngayingena kanjani indaba zabantu ababili hawo. Sidumo. Akalumi Thoko ngena. Ethemba ngeke alumi ngempela phela. Siduma kanti ukhona la? Yebo mfundisi. Siduma. Ngingaxoxa kodwa nawe. Nami mfundisi. Yebo Siduma. Kungendaba kaMrs. Kunene. Siduma. Intokazi eqotho, enesithunzi, enokholo lunzulu, enengqondo nje ejulile ekwazi ukuhluza okuhle kokubi. Hayi uAnjimama lo mfundisi. UJumama kanti. Bheka la Siduma. Okuyikona wena ufuna ukutshela kona ukuthi uyabona mina sengiyindoda esiqinile nokho enokholo ephethe ibandla enomsebenzi ongapheki kokwenza kodwa umuntu angenza kanjani nje ukuthi uJumama lo abe sebandleni lami kuthabe uMajeffro wahumuzela nje wena ukwenze njani hayi bowuthini mfundisi konjwa wena Siduma ungiphoqela kanjani umuntu wesifazana ukuba nje abe senkonzweni okuyona wena Hlala phansi Ntokazi. Sengehlulekile. Uhlulwe yini? Bengithe kuSidumo. Ubutheni? Kanti akutshelanga yini? Engitshelani? Manje Thoko, ngiyazi ngilethela ukuza kuMay. Kodwa manje sengithole wena. Ha. Ngilahlekile niwe bani? Oh Thoko, ngiyazifela ngawe. Oh bakithi kweshami no. Akunjalo auntie. Okokuqala sazani nana kahle futhi mncane uHenry nami. Ngiyazi mina makoti. Ikakhulukazi yena.
ngimaze emncane ngaka ukhulela kwezami izandla ngasi kahle makoti ukuthi uyakuthanda into nje usabe ukukutshela ukuthi uyakuthanda manje usekusele kungakumina ukuthi ngitshele umfundisi ilanga lomshado akunjalo makoti.